Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Ukhuzani uloke eqhubeke njalo nokuba usizo kwabanye abaculi bamaskandi. Siyazi-ke ukuthi uKhuzani usesize abaculi abaningi bamaskandi abasuke bedinga usizo kuyena. Namanje-ke usevumile-ke ukusiza umculi wamaskandi osanda kulontsha i-album yakhe entsha eyaziwa ngokuthi Ngizobalanda. Igama lakhe lo mculi uBahubhe. UBahubhe-ke usanda kuqopha umlando eThekwini e-workshop ngendlela okwakugcwele ngayo ngenkathi elontsha i-album yakhe entsha. Kwaze-ke kwangenela nabaphathi base-workshop bathi abasamdingi e-workshop, kodwa-ke bazomfunela indawo akazolontshela kuyona i-album yakhe elandelayo. UBahubhe-ke size ndlebenye ukuthi uxhumane noKhuzani ukuthi amlekeleleke aqhubeke nokudumisa i-album yakhe entsha, njengoba nje efisa ukwenza umcimbi omkhulu e-ICC eThekwini. Kuthiwa-ke uKhuzani-ke uzomsiza akwazi ukwenza lo mcimbi uphumelele e-ICC. Sizoke-ke silulandele-ke lolu daba sibone ukuthi uBahubhe uzokwazi yini ukwenza lo mcimbi wakhe ube impumelelo. But anyways-ke siyivala la i-video yanamhlanje sibeka unqi. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video yanamhlanje. If we-enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe lo like button, uphinde usimeshe nalo subscribe button and ucomment down below nako umbono wakho ngalolu daba-ke ukuthi uzobuyile yini e-ICC nanokuthi nje wawukhona yini wena ngenkathi kulontsha album yakhe-ke uBahubhe. But anyways-ke I will see you in the next video. Bye.